Sibili futhi mawumusha yamthinta. Ubala futhi ushu ngabe uyithinta. Ushwiye mfowethu yabona? Ushwiye mfowethu mayenza. Ya mfowethu kube ushwi kube ujive simnike yabona iqude ya umfoka misi ya umfowethu nginomuza encenga ngaka ya mfowethu kuzoba yibhova likadikadika mfowethu ngeke ngiqamba manga mfowethu ngithi cha khona omunye kube yibhova vele mfowethu njengoba nje lalike lithi ibhova. Mbukelo Perfect TV emakhaya sithi nje salute igama nguShepherd waManxele ngidabuka phansi kwahlabisa empembeni isigodi la ngibuya khona ngisukileke namhlanje le kwahlabisa ngathi angiyele kumkhaya wami kosho koMelmont lapho engidabuka khona hayi namhlanje ngathi MKHO awubuye uze la kabe yami MKHO asekumukela kwiPerfect TV bhuti futhi athi ke ngibingelele mfowethu kanjena bayazi abantu uma ngibingelela vele ngibingelele ngentambo nje mfowethu namhlanje athi ke ngibingelele kanjena mfowethu. Ukuthisha imali yasebsa mabalengwe bayayifuna abantu ushona ungangikhokhele khokha ndoda hey wemali yasebsa mabalengwe bayayifuna abantu ushona ungangibhadele khokha ndoda. Hayi njalo nje mfowethu ngibingelele mfowethu enhla nasezantsi ngibingelele mfowethu nakini bafowethu ngibonge kakhulu ngethuba engilithole namhlanje lo bingelelayo umkho umfana odabuka phansi le Menmote endaweni yaseNtembeni ngiyabingelela nje kakhulu kwiPerfect TV ngibonge nethuba engilithole namhlanje kuba sibe ndawonye mfowethu. MKHO igama sekudume kakhulu kodwa umuntu abamazi futhi bengeke lidume abantu begenqe siyazi umsebenzi wenu ugcishwa phansi uze lidume nomKHO kudume ngoba sekuvela iqanda lethizi ya mfowethu kunjalo nje mfowethu abantu bebazi khona ukuthi khona umKHO kodwa bebengazi ukuthi uyena muphi nokuthi umuntu mhlawumbe owenzani kakhulukazi kwabanye abafowethu abaculayo enginokubasiza ngibadlala esiginci yabona abantu bebelazi nje igama ukuthi kunomuntu ekuthiwa umKHO but okunye kwakho bebengazi kahle ukuthi umKHO kwenzakalana ngalomkho. umKHO mfethu njengoba seshilo umdlalo weginci ngumdlalo wesiginci mfowethu ngumdlalo wesiginci. Uqale nini ukudlala isiginci mfethu? Sengineminyaka mfowethu ukudlala isiginci mangingaphosi 2010 ukuqala kwami ukudlala isiginci. Shithi na 12 years vele. Ya mangaphosisi ya impela lo impela esikuona manje cishe ngidonsa ko 12 13 sengineminyaka nje impela ikhala impela. Hey kade uyibambile la kade mfowethu ngoba usizwa nje sikeneneza kanjena nje sekuyiminyaka mfowethu sekuyiminyaka kakhulu. Useshilo Mkhoshosho seshilo umKHO wathi lento le akayiqali manje asilivukane la leginci obaba fethu sokubadlalela phambilini. Mfowethu khona ngiseyili ivukane egincini khona sengineminyaka sengisebenzele nezinsizwe eziningi engafana nabo oSmirnoff ke yabona ngisheshe ngikhathule eduze mfowethu yabona efana lo mfana bathu Smirnoff yabona omfana lo mfana bathu Smirnoff yabona omunye wabo naye sengeke ngabadlalela khona nabanye baningi mfowethu kodwa nje cha just khona la abanye ngabasha amagama abafethu swabadlalela noma amaqembu swabadlalela abanye sengeke ngabadlalela ngisho osonakala mfokazondi ngisho Bexin mfokamshe ngisho Nkunzi yamanzi ngisho khona umbhemu omunye wangapha ngakithi omunye abathi bambiza ubaka impela umbhemu ngimazi ngokuthi uquestion mina ngiyamkhohlwa ukuthi bambiza ubani eginqi kodwa nje baningi futhi baningi nezinye njengoba
mfowethu kunento ekuyavela ukuthi nakubhuta ungiga ngeke ngathinta lapha kwi-Angola mfowethu cha impela wayidlala kwi-Angola mfowethu yonke ya i-album le nje i-Angola cha ubhuti wayethe Mkhoshosho mfana omncane akuhlale lapha namhlanje ngiyakuzwa mfethu yebo nikhokhelana kanjani ke uma usebenzile qala before coke isuku-10 agreement mfowethu yazi kokunye masikhuluma iqiniso kulezi zinto zenze iginqa kuba ukubizwa uze emsebenzini uzosebenza akumna iningi lethu thina abashayi beginqa sinazi ivumelwano esisayina phansi nabantu esisebenzisana nabo kodwa siba nokuthi indoda mayiyongena estudio ithi mfowethu ngosuku olukuthi namhlanje ngiye estudio uyabona or mhlambe ikufonele mhlambe kusene insuku ukuthi hayi wendoda ngifuna uzongisiza estudio yabona sambe siyosebenza ngalolo suku ke nanokuthi ke mina vele ukudlala kwami isiginqa abanye abafowethu bangibiza semthamo bayazi mangifika estudio kufika kuthiwa MKHO ithi ingoma ngihlale engomeni sixhumele kwenye kuthiwa ithi ingoma ngihlale engomeni sixhumele kwenye siyiqede i-album yabona akusayinwe lutho phansi akusayinwe lutho mfowethu khona ukutholayo wena ukuthi uyamdlalela lolo suku noma unika imali okugibela kuphela endlini abanye mfowethu ngathini abanye bayakhokha uyabona noma kumuntu phela ngoba umuntu omnyama yazi nje kwesisikhathi uyakhala omunye beke lokhuyana lokhuyana but sibe nokuxoxisana kuloko kodwa nje abanye ababesasikhokhele yabona gcine sekuphuma zona ingoma ezifana lezi ezithu lokhu uthi nje imali yase-absa amabalengo bayifuna abantu kanti nawe awubhadele yabo kusuke kusuka lapho ukuthi akukhokhiwe from leqaleni akubhadele ngiyakuzwa mfethu ake sibuye kulo osebenze nayo kakhulu uSmirnoff ya mfowethu uqalephi uSmirnoff malabatheka ukuqala kwami nje kuqala noSmirnoff ukusebenza futhi siqale kumalabatheka onke lethi lenja lesebedlisile le mfowethu yonke la album mfowethu nje kusuka kumalabatheka nje impela kuzogcina lalo mfana khona njengamanje yimfowethu oqobhayo lapha yabona esiginqeni nawe uyakwazi lokho mfowethu yabo yabo Gqibibhika Gqibibhika uyidlale yonke album i-album ngayidlala cishe wadlala ingoma eziyi3 lo mbhemu lo but kunokuthi mase ngiyidlalile estudio ngoma eseyidlalile yena ingoma mase kuthiwa Mkhoshosho sicela ukuthi awuphinde ufake esakhe isiginqi ngaphezulu kwala yabo shuthi lowo muntu kusefana nokuthi akenzanga lutho ke mangisazo mina ngiphinde ngifake esami isiginqi yabo fana nokuthi nje shuthe besayinyakazisela nje labantu beyinsimbi ukuthi bafake umfutho bokuthi hayi Mkhoshosho uyeza uyena ozofaka ingoma yini le noSmirnoff akukhokhelanga kwenethe cha umzali impela akaze ngibhadale futhi angisasho nawe ukuthi umzala mfowethu lo mfowulu akazange ngibhadale nje mfowethu ishiseni cha mfowethu akaze ngibhadale lihle iqiniso aze nginenge ishiseni mfowethu nawe uyakwazi lokho yabona omunye lapha ekhaya kakhulu uthi hayi wena oshaya impela le amali yase-absa imini impela mfowethu odlala imali yase-absa mina mfowethu kungesiyoyodwa mfowethu njengoba ngithi nje sisuka komali abatheka mfowethu awithinti imali kuthathe kuvuka wesinga mfowethu yazi siyacela ukuyikhuphula nje kancane ke ngingene kuyena mfowethu akunankinga zakhushulwa-ke mlaleli bongazi ithina abashayi beginqe sazi lokho sona nje lapha ekhaya relax awuyazi naye mfowethu lapha khona lapha khona uyazi naye mfowethu imali yase-absa yadlalwa uyena kuqala wena wasufika ngaphezulu sonke ama-correction cha mfowethu kulokhu kwemali yase-absa lihle iqiniso umzala ukhona ividiyo akwayivezela abantu lapha yabona edlala isiginqi manje abanye abantu bayadideka ngobani abanye abantu abazi ngokusebenza kwaseyitudio yabona lo mfolo yana wangifonela mina ekuseni lo mfolo yana yabona wathi Mkho namhlanje siye studio yabona ngathi mina usho kanje wathi siye studio ngasuka endlini ngaphuthuma kuyena ejipi masifika kwashaya izikhathi zokuthi sikhuphukele kwayani sahamba saya studio masifika estudio laphana
kunalento yokuthi uyazama lo yamfo isiginci yabona akasazi udlalo yabona but umuntu uma ezama into manise studio uyakhona ukuthi ekukhombisa ukuthi hayi ingoma yami ihamba kumakhiya so ngoba isiginci ziningi izinto ezidlalekayo mina ngakhipha yonke into ngemali yase ABC yodwa la ngabo bonke oshuni yabo so wasethatha le video kunento engayinothisayo manje engiphatha kabuhlungu engibuye ngiyibuke lana yabona wayethi lo mfoma ngabe erehezisa labantu benkositini noweBiscuit yabona ethi akathatha ivideo yabona ngesikhathi bemshuta ivideo ngaleso sikhathi uma sekudlala umkho yayingathatha ivideo yabona namhlanje yiwo lama video asebenzayo amvikelayo kulamanga akhe lawa washoyo yabona ethi isiginci ayidlalele bazi kahle ukuthi akayidlaleli yabona so imina mfowethu okwebhawo lapha nomfowethu kule video asuke iveza lokho kwesinqamanyana lapha mhlawumbe uzubona ukuthi nonjiniyela wayengabhekile ngisho lapha escreenini wayebhekele leyo enjiniyela yabona wakubhizi kusethwa amabhithi lapha yena esesemdlandleni nje ukuthi uzwa umsindo usumningi kukhala insimbi ibangumsindo akusuka umfowethu odlala isiginci yimi umuntu odlala isiginci lo makuthiwa ukweneta malini kahle mfowethu yabona ngokomsebenzi asusebenzayo yes estudio ingoma iyodwa i200 yabona ukuyidlala kuya ngokuthi umuntu uzosebenza ingoma engaki kuwena ngoba uma ungangibizelanga album uthi angizosebenza album ingoma iba yi500 yodwa yabona ngoba ngeke uzongisusa endlini ungisuse 200 rand yabona kuya nangengoma ukuthi ingaki yabona ngicanga uma ngingaphosisa ingoma ezikuloya mfolo yana zilako 14 yabona zilako 14 uyangikweneta nje yena impela kakhulu mfowethu noma ngabe kuthiwa mfowethu 1000 noma kuthiwa 2000 noma kuthiwa 5000 but khona akabhadele mfowethu cha ukuba i-album kaSmiramira lethi gqiba ibhig yafana le-album yamalabatheko wakhipha angena kubantu but hayi njengale ubuzokuveza lokho kuba le ayingenanga kanje kubantu bengizokuveza futhi bengizokuveza mfowethu ngesimo sokuthi nakuwa amalabatheka manje isikhathi sokuthi ngikhuluma iqiniso mfowethu yabona nakuwa amalabatheka bengingaholi mfowethu yabona kodwa ngangi-understand isimo esasisabhekene naso ngaleso sikhathi yabona ngoba kwakusabheda naye bisayishizilela nje le yankunzi leyani yabona sabona nje ukuthi ihamba ishutheke iphosi yabona nami ngifaka leso sandla ukuthi hayi mzala ubeyishutheka nami athi ngikhuphule yabona so ngase ngimtshela kodwa khona ingoma esake sayenza isingle track ayithi umntana mthweleni ngase ngimtshela lapho ngathi indoda manje ngoba igama selingene ebantwini nawe sekukhona okutholayo nami sekumele kube khona engikutholayo yabona kusukela lapho uqala kwami ukuthi ngiqale emtshela ukuthi hayi indoda sekumele nami ngikwazi ukuhola manje ngoba nawe usuyakwazi ukuthi uhole yabona until kuze kube manje ke sifike la esikhona nje manje wena uya kanjani udlala kuyigqiba ibhiga ebekweneta cha vele nje amalabatheka akho khanga lokho kwamalabatheka akho khanga yabona so kodwa nganginalokho ukuthi ngoba umfowethu vele amandla akhe bengakabhalansi kahle yabona and kuleya single track esasishayile eyayithi umntana mthweleni kwaba ingoma nje eyodwa yabona yangena yona ebantwini but ngangeke ngithi mhlambe ngaleyo ngoma ayi ngithi ayi usezongikhokhela zonke lezi indleko esisuka kuzona yabo ngoba nami ngenza ubuntu excuse ngithi nami mfowethu ngenza ubuntu lapha yabona so manje kulokho mfowethu useyaqashwa phela ubhuti lona yabona ukube mhlawumbe unesifiso naye sokungibhadala ngoba mhlawumbe sokucabanga ukuthi le ndoda lena njengoba ngisuka nayo kude kanjena ade ngiwa ngivuka nayo kumele ngabe ngiyayikhumbula but ngoba ke akakhona ukwenza lokho angisamphoqeleli ukuthi eqhubeke nokwenza kuyo ngiyakuzwa mfethu uyena mawumzama uthini ke emafoni mfethu uyabaleka kakhulu efonini umuntu onamanga mfowethu okuqaleni ngaphuma kubantu ayithini waphela ngineshow manje vele usayabaleka uyabona ngisakhuluma nina nje cha besixoxa nje mfowethu kukuhle ngumuntu ozokhokheleka imali yami nami ngilinde ukuthi hayi ngizoyithola hayi uyazi mfowethu ngishaya ngethembisa nami hayi ngingenethembisa kanjalo ngilinde kuze kube manje nje since lokwaqhuma ithembisa ugcina sedla phansi ke mfowethu kwasho ukuthi umuntu onamanga njani manje niyabona ukuthi nina abadlali beginci nina abadlali bama instrument e-studio ayisebenzi contract ukuthi kabi asisebenze ufune kube nento ebhalwa phansi nje usebenza
mhlawumbe nevukana enjani awazi oba kusasa le ngoma le izopop up ishaya imali wena usathola ngalo uzogcina u200 kanti contract mayithi le ngoma le mayenzeke idlala emsakazweni mhlawumbe ngizothola mhlawumbe mina u500 example mawuyodlala emcimbini ufike uyidlala ufune ngibe nento engiyithola izinto ezenzekayo kwamanye amagender lezo. Ya mfowethu yabona nje mangikhuluma iqiniso thina mfowethu badlali beyinsimbi kakhulukazi kungesimi ngedwa mfowethu ngingayikhulumeli mina kuphela. Abadlali beyinsimbi bayacindezeleka kakhulu mfowethu ngoba kufika umuntu ongakwazi nokuthi isiginci lesi sisethwa kanjani mfowethu yabona nokuthi kudlalwa kanjani yabona. Yeah. Ishaya ingoma yakhe mfowethu iduma umhlaba wonke ethola 100,000 but wena uzokushaya nge200 yayibona leyo nto leyo uyabona umehluko mfowethu uthi mngakanani yabona kodwa kuze kube umaskandi kusuka kuqale la. Yes. Ngoba mfowethu noma engangena estudio but mayingekho lento akusuma umaskandi le. Yes. Kusuka kuqale la manje siyaqilazeka nje kakhulu mfowethu kakhulu. Kodwa siyathemba kuzolunga. Siyathemba mfowethu kuzolunga. Siyacela nje mfowethu nabantu nje abanye abanamandla okusiseka kakhulu siyacela ukuthi besiseke mfowethu kulezi zinto ezifana nalezi sikwazi ukuthi nathi sibe namandla nomdlandla wokubenzela abafowethu into nathi ezosijabulisa nabajabulisa. Ngiyakuzwa khuluma uthi kulesiginci lesi awukho ushuna ngokuphume la. Mfowethu akukho ngingaphumi la nawo mfowethu la. Ngiyaphuma ibhova nje manje la. Mfowethu akukho ngingaphumi la. Asikhale esandleni. Mfowethu akukho ngingaphumi la. Kuningi mfowethu ngeke ngingakayivali nje le usadlala indidane mfethu. Ufuna indidane? Ufuna indidane mfethu sichoma. Awukho mfowethu ongaphumi la. Mfethu usengadlala noma ngaqasha nje mina ngoyiculela estudio usavulelekile kubantu. Ngisavulelekile mfowethu kodwa ke manje sengiba nesinqumo manje. Sibambe ama-terms and conditions manje. Manje mfowethu sengibambe omunye umthetho sengiba nesinqumo. Kodwa ngisavulelekile mfowethu ukuthi umuntu efisa mfowethu sisebenze. Yes. Singasebenza mfowethu ngoba phela ukubambisana vele kuyinto enhle mfowethu yabona. Hayi ukuthi ngasonke isikhathi kuthiwa obani ade bezwana sebexabene kuukuthi nokuthi ngenxa yemali izinto ezikanja. Kodwa nje kuze sikwazi ukuthi sisebenze sishaye lo album mfowethu sekuba nesinqumo manje sokuthi hayi siqala lapha yabona. Mfowethu. Hayi ngiyazwakala umkho mfethu ngimzwile ngithintela imali yase-absa yakhe ke manje. Khona esingakulindela mfethu. Mfowethu yeze album noma kanjani mfowethu ngogudi ngiyacela nje abantu mfowethu kakhulukazi izwe lonke ukuba lingisupport mfowethu ngogudi uyeza umsebenzi umkhosho izigidi uyeza umsebenzi usendleleni ngiyacela nje abantu bengisupport kakhulu ngiphinde ngiyicelele mfowethu ngoba umsebenzi ngisayibambele mina ngezandla anginawo umuntu oyimanager noma mhlawumbe ongilekelelayo noma ongisekayo ngicele nje kubafowethu abangaba namandla bokuthi mhlawumbe sisebenzisane ukuthi bengithinte mfowethu enambeni yami ngizoyishiya mfowethu inamba yami mhlawumbe silekelelane phinde ngicele futhi nakubahleli bemcimbi ukuthi mhlawumbe bengifake mfowethu bengcuphise nje emcimbini mfowethu nami ngikwazi ukuvela ebalazweni kubantu ngiphinde futhi ngijabulisa abantu ngalento engiyenzayo abayithandayo abantu. Mfethu singathokoza nathi sikubona nje emcimbini uperforma lapha iCD yakho. Noma kanjani mfethu yezimali yase-absa entsha shaya impela. Original ke makuzophuma original ke mfethu oneyihlabu original wakho. Lo awunahlabo lo. Lo awunahlabo. Ishoneza. Bayikuzophuma original oneyihlabo ke mfethu lo yacha unazi ihlabo lo ya.
Ngoba kwakuseyibiki ukuthi cha khona okuzayo yeah mfowethu. Baningi abadlali beginci abakhona endimeni. Baningi futhi abadlali beginci baningi. Kodwa nabakho mhlawumbe nje abawu3 usho ukuthi hayi labafowethu mina. Mhlawumbe bakhona noma basekho kuwe. Yeah mfowethu. Hey abadlali beginci mfowethu bakhona abafowethu bayishaya iginci. Kodwa nje abama abafowethu engathi ngibakhonzile mina. Abeke bengithintela into engizwa ukuthi hayi le umuntu isuka kuye akayikhophi. Ushwi. Yeah ushwi. Mawumusho uyamthinta. Ushwi. Mawumusho uthi ushwi uyamthinta ushwi. Hayi ubala mfowethu ubala. Wesibili futhi mawumusho uyamthinta. Ubala nje ushwi ngabe uyithinta. Ushwi mfowethu yabona ushwi mfowethu mayeke. Yeah mfowethu kube ushwi kube ujive simnike yabona uyiqude yeah umfoka misi yeah umfowethu nginomuza encenga ngayo yeah mfowethu kuzoba yibhova likadikadika mfowethu ngeke ngiqamba manga mfowethu ngithi cha khona omunye kube yibhova vele mfowethu njengoba nje lalike lithi ibhova. Cha mfowethu kunjalo mfowethu sikhona italent bafethu la awuthi uyabuka lapha ekhaya ngiyazi njalo ukubuka iziqu umama lezi bafethu ningamseka umfowethu ngixhase engaxhasa ngakho imali noma yini simfake support na umkhosi kwazi ukumbona ngelinye ilanga engabanye abaculi abadumile la endimeni mfowethu thina akukho sikufisela khona sePerfect TV siyafisa nje nawe uqhubeke la uyibona ukhona ufike mfowethu ungagive up vele phela emculweni kunjalo mfowethu kunamahamsi mfowethu kudala sayibamba mfowethu yabona mfowethu kudala sayibamba kumaskandi mfowethu ukuthi nje ngoba naku kuphela mfowethu yazi kusathi nje kancane yabona yes fanele sekhala lapha ufuna ukusebenza nawe izandla ivulekile ushilo cha izandla nje mayivulekile kodwa nje kumele kubhadala cha kuyabhadalwa manje yabona le ndaba ukuthi kuthiwa kubhadelwe mfowethu kushiwa manga akubhadelwe mfowethu cha lihle iqiniso akubhadelwe mfowethu kodwa ke mfowethu officer sisebenza mfowethu ngiyatholakala ku 07999 39361 no officer ukuthi mhlambe engiseke futhi mfowethu ngiyatholakala kuyo le number ithi 07999 39361 ngicela bayibona phansi la escreenini mfethu asithemba ukuthi umsamari olungileyo uzoqhamuka ofuna ukusebenza nawe uzoqhamuka kodwa uzobhadala kunjalo mfowethu kuyabhadalwa nozongisiza mfowethu azi ukuthi cha tutu kuyabhadalwa mfowethu angifuni nami kuthiwa kusasa umkho estudio akabhadela yabona lokho ethi imali yase absa nayo yabona kanti akubhadela yabona cha mfowethu ngiyacela nje ukuthi bengiseke kakhulu abantu bakithi ne-CD engizoyikhipha ngogudi imali yase absa entsha mfowethu lokho uthi nje imali yase absa bayifuna amabalenga kusho nawe ungabhadele iyeza mfowethu noma kanjani ngogudi ikhona enye osayikhumbula wayidlala lapho iGripback mfowethu ziningi mfowethu ukuthi angifuna uqamba manje mfowethu yasengize ngibhore ngisho kuyidlala khona nje ukuthi ufuna ukungalela ubala ngijoli mina yimonke mfowethu sokwebhala lezo zinto lezo imonke mfowethu uyayizwela nje kusuka kunje ne uyayizwela nje hayi mfowethu hayi kusuka nje kunje ne hayi mfowethu ngezivala iquiz yethu kunequiz yethu esidlalayo la makhoshi nje awu5 awuchazi ukuthi mama uthi mina isibonele iBMW noma Mercedes ukuthi iBM awusho ukuthi ngoba ngikhethe iBM ngobane ngizobuza nje abantu abawu5 bathi wasemculweni wesintu ngizobuza ngamacika khona hayi akunankinga ukuwe uthi ukhethe ubawo ushiwo ba akunankinga mfowethu awabuza uready ngiready awufisa kancane sibothi ngoye ngampela ukuthi hayi ikhale ngampela ungathi kufika omile yabo
Hayi akunankinga kuwabuza. Number 1. Iqhudu Jiva noma uNgiga. One must go. Iqhudu Jiva noma uNgiga. Yes. Manje ngibakhonze bonke mfowethu yazi uyangidida manje. Hawu. Uthiya uchaze. Awuchaze mfowethu. Ukhetha uba. Eish, ake ngithi Ngiga amahlalela mfowethu yabona. Ngiga amahlalela. Ngithi Ngiga amahlalela mfowethu. Shwi nomtekhala. Awushwi mfowethu. Shwi. Awushwi. Awushwi mfowethu. Mabalengwe noma uDr. Trisa khona. Hawu mabalabala obvious mfowethu. Mabalengwe mfowethu. Imali yase-Absa. Hawu obvious mfowethu. Ngiyakuzwa. Mabalabala mfowethu. Umthente noma inganzoma. Umthende mfowethu. Umthente. Ya imthende mfowethu. Mase kuba eyokugcina ubaba inkunzi emdaka noma uphuze ekhemisi. Ayi inkunzi emdaka mfowethu. Hayi inkunzi emdaka mfowethu. Siphele. Kodwa hayi ukuthi mfowethu cha nabe ngingabakhethanga nabo khona inxa khona cha. Kodwa nje ngokwenhliziyo hayi yebo mfowethu. Kodwa mfethu umculo awufani noshuna abafani. Ya mfowethu akunjalo. Ubani mfethu mawukuthi awunankinga aba u3 again. Awusho ukuthi yabona indleba ayifani mina ngilalela umuntu omlalelayo. Awuze wena obazwayo ukuthi cha lo mfethu lo mina hayi ngiyabezwa. Ngoba ngidlala istyle engisithandayo mina. Cha mfowethu ngeke ngize ngiqamba manga. Abafowethu abanye ngibadlela umona ikhona insizwa kumaskandi impela eziyinkinga futhi impela eyishayo nje impela kakhulu. Yes. Yabona. Okufana nabo omajayivani yabona. Kuzoba yibo obhutushwi kuba okhuzani fokaMpunguzi. Izo zonke insizwa impela kumaskandi lezo mfowethu ayozwa ukuthi ziyafika omthandeni fokaManqele osicebe inkosi yamagcoka baningi nje mfowethu ibandla oduma kahle. Wonke encane liningi nje ibandla mfowethu enamagalelo aphezulu kakhulu kumaskandi. Yes. Mfethu athina wakho sesivala kwiPerfect TV nxenxa abantu isupport wobuzokhipha umsebenzi nakho konke nje kuyibongela. Mfowethu ngizoqala ngokubonga nje kakhulu ngibonga kakhulu kwiPerfect TV njengoba ngilapha eThekwini namhlanje. Ngibheka ulwandle lapha ngaphesheya ngithile eksile nje ngibukela ulwandle nje lapha ngaphesheya. Yeah mfethu. Yeah mfowethu ngiyabonga kakhulu kwiPerfect TV mfowethu ukuthi ibe nami namhlanje lapha eThekwini. Ngiphinde ngicele mfowethu kubalandeli bakaMaskandi ukuthi uyeza uMkho ngoGudi ngicela ukuthi bengiseke. Ngiphinde ngicele kubahleli bemcimbi nabaphathi bemcimbi ukuthi ngiyacela ukuthi emathubeni abangangisebenzisa kuona noma emcimbini ekhona mfowethu ngiyacela ukuthi mhlambe nami bengiqashe mfowethu bengikhumbule bengangikhohlwa mfowethu Ngiphinde futhi ngizocela nje mfowethu isupport kakhulu njengoba kuzophuma umsebenzi ngoGudi ngicela nezikhulu-ke eyifisa ukuthi zingifake isandla noma zingixhase ngicele kakhulu ukuthi ngingabonga kakhulu ngathokoza kakhulu mfowethu. Cela bangabhadele bebhadale phela noma usayifuna. Ngiphinde ngicele kulabo abangabhadele ukuthi hayi akubhadelwe ayibhadale lento lena ayibhadale lento lena manje. Ya mfowethu. Bukele Perfect TV mina ngiphethe uMkho emva kwemic logqilaza kakhulu emva kwecamera noxolo kaMhlongo ingane yami encane engigqilaza ngayo. Sisabonga nje ukuthi usibukile namhlanje sithi nje until next time. Ba. Away. Sibonge mfowethu.